abasha nentombi nasabe sikhulule igama likaSithu Jesu. Amen. Ngingumadada washadela kabili umntwana kaNkulunkulu isindisiwe. Amen. Ngiyamthanda uJesu kakhulu bekuzobingelela. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyabingelela egameni namandla loNkosithu Jesu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu okuhlekile ukuthi asenze nathi sibe khona ukumkhonza. Cha bazalwane, ngithi ngizelele. Kuthiwa lapha eBhayibhelini uNkulunkulu wayethe uManase athathe kaManase, athi uBenjamin athathe kaBenjamin. Ungayibuka le nto ibukele kude, iyabonakala basehlelile. Manje ngathatha ekhaya kwenza ukuthi lapha endlini ngihlale kahle, ngoba imfundiso njengoba isho kanjena nje uNkulunkulu, lezi zizwe zinemikhuba eziyenzayo. Angijabona zinesikompilo. Othi mosuthi ubona hayi yena impela yena ukhona impela efaith mission, kodwa khona umkhuba. Khona umkhuba yethu othi manje masehleli ubona akayazi umkhuba yethu lo, bese kungabe sahlaleka kahle khona impela kodwa umkhuba usikompilo akhuliswe ngalo akulona lolu lwazi. So ngizama uku-encourage insizweni, hayi thatha ekhaya mfowethu, uhlala kahle, ngihleli kahle, ngihlaliswa ukuthi ngathatha ekhaya. Bafundiswa mamzwane labo bayiqaqa izaqheqe bese kuyasa ukuthi ngeke base sekuhleliwe kuyabonakala iklasi okade lihamba nokade ngalapha ngathi kuyashota. Hawu, amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, asibene ezweni lenkosi. Isihloko esizokhulumela phansi kwaso sithi Christ in you. Christ in you. Amen. Asifuna uPsalms 139 sifunde verse 17 to 18. Sibuye siye lapho Psalms 8 sifunde uverse 4 siye 6. Bazalwane, into esikuyo leyevangeli igospel inamandla amangalisayo. Kodwa mhlambe ngenxa yokuthi asihlaliswa phansi sitshelwe ngamandla ento esikuyo, singatholakala sibhayiza sihlupheka naye. La uKristu khona yonke into edingwa yimina nawe ukuthi njengoba sila emhlabeni siphile a victorious life. Everything equal. You know when Paul says Ephesians chapter 1 ufunde u1 ugcine 3 thanda u3 uthi lapha ku3 usibusisile ngesibusiso sonke sakomoya. Don't spiritualize the Lord. That means we are blessed financially, you are blessed spiritually, you are blessed emotionally, you are blessed mentally. In other words, uNkulunkulu khave wonke ama-areas okuphila ukuthi njengoba esibekile wasibeka la emhlabeni siphile impilo eqokayo. Amen. Yabo njengamanje ngiyahlula nje lokho, yabo njengamanje sibona sisimo lesi esilapha yana u-Israel ne-Iran. Ama-price ayakhuphuka and asazokhuphuka. Uma kulento ye-giving ne-tithing ungatholakali kuyo, ungatholakali usenkingeni. uNkulunkulu
Uyabona ku TikTok manje usubona abantu abashumela abashaya ishubu. Hayi wena bafuna ukuhluphekisa. Ishubu khiye. Wophila. Uma tholakala eshumini, ukuhlupheka kuzodlala ngawo. Ngoba indlela kaNkulunkulu yokuprotecta wena. Indlela yakhe asenzela yona thina esikholwayo ukuthi uma siphila emhlabeni singathuki igama lakhe. Ubonakala imoto esibhala somebody is the way. Esingazi lokudlela yakhe. Babonakala ba-successful banathi. Kanti hayi wena mzalwane unenkinga awufuni ukubamba ama-principles kaNkulunkulu. Kungenzeka ukuthi usukholwe kahle, wasindiswa kahle. Kodwa abantu bekhuluma ngabantu abajwave ihlalekile, jwave hlupheka. Uhlupheka nalo Jesu wakhe. Kanti hayi nomzalwane ama-principle akawabambile. Uyaphila nje. Uthi mayedla adle nembeyi. Udla konke mayedla. Bese tholakala manje ephila impilo ewusizi. Ephila impilo exakekile. Kanti asibona thina lapho. Ama-principle kaNkulunkulu mawungawabamba uzohlupheka. Yini ngathi divert message yami ebengithi ngiza ngayo. Ngathi ufuna ukuyishintsha. Asiyekele Ephesians chapter 1, 1-3. Sikiyeke lokho. Nakho lokho afuna ukukhuluma. Sikiyeke lokho. uNkulunkulu umedala ufish. Uthe fish for you ukuthi uphile kufanele uhlale emanzini. Wawukhipha ufish emanzini uyafa. Ngokudalela uphile emanzini. It's a principle. Awukwazi ukuyephula. Njengoba ubona kuhlaza kunje kungekona ukuthi uplastic. Kodwa kuze kube kanjena kufanele umhlabathi. Uhlale emhlabathini, uchelele bese kuba nje. Mawuthatha uhlamvu lambili. Ulibeka la phezulu kwetafula. Namba unyaka uzawucela uyihlalele uqhobozele. Kodwa the minute you apply principle kaNkulunkulu, walithatha, walifaka emhlabathini, wamboza. Akushiwo ukuthi lokhu uhlalo wami uyovela ukuthi kwenzakalani. Mboza ushiye kanjalo. Bese lokhu uchelela. Uthi ungafika ngelanga, konke encane ehlaze. I-principle kaNkulunkulu. Now, awukwazi ukuthi-ke usurvive uma ngabe ungayibambi lento engisho. And then this principle, abantu abangakholwa abanye babo bayipractice, they are blessed. Ngoba akasho ukuthi yo-operator only kubazalwane. Kuwona wonke umuntu oyenzayo bless uNkulunkulu. Ufica indoda eneyiphandle eyisuka nazo isana. Osomabhizinisi ivele isuke take for familia. Cachulo yonke into ihambise lapha esikoleni. Uyakhokela uNkulunkulu ayibless nazi iphandle. Why we apply principle? Why la banesikhathi sokuthi ayasidli thina banikele. They are blessed. Babambe iprinciple kaNkulunkulu. Yabona bona basihlula bo. Ayibahlula. Uma kuthiwa ihora lomthandazo bangikhipha esitolo ngiqoqa phuma. Bathandaza itefile. Kodwa bayibambile iprinciple yabo yokuthi first uthandaza manje.
ngitshela indaba sizonke masibabili baze babuye simile kwi-queue silinde yabo abanandaba ukuthi abantu bangakanani nesitolo uma sekufanele bothandaza bahamba. What about us? Thina siphethe into yangempela, thina siphethe into ephilayo, thina siphethe into enamandla. Wekusathembesela thina kanti into yethu bathi namuvuka hayi eyethu wena
Mhlawumbe naleli gama elithi Christianity liyayinciphisa lento yethu. Lifuna ukuyenza religion. Into esiphethe uNkulunkulu esemntwini. uNkulunkulu ehlala umuntu. Uma prophet uJoel ethi ngekhathi zokugcina uNkulunkulu uyothula umoya wakhe, abantu bazokuthi baba njengoba lokhususi babethi engababantu abo bebephila ngaleso sikhathi bobe benjani, ngoba bambonile umuntu onevakasha kubantu benza izinto extraordinary, ngoba kwi-Old Testament bengahlala emntwini ubevakasha akuze lonke bese phinde yasuka noma hlala entweni ethize. Kodwa naku uJoel babuzana bathi abantu bangaleso sikhathi la khona uNkulunkulu esahlala emntwini bobe benjani nabo bantu. Amangalo bengasicezile. Ngoba lento esikuyo uNkulunkulu esemntwini. Utanazi ukuthi lemzimba yenu ithempeli lawo. Check all the religion. Inkolo zonke ikhona emhlabeni. uNkulunkulu bakhona bafile basemathuleni. Bamathanga omhlophe. Yila nkolo kuphela esikuyo uNkulunkulu ehlala emntwini. Amen. Aphile la kuwe. Udlala kimi. Ngihlale kuye. Uye. Kufanele ube nawakha ama-fasting. Yeke leyo ngomsombuluko ngoba naye siyasihlula. Ube nawakha ama-fasting. Ukuze ahlale la kuwe. Bathi fakaza lokuthi. Asikhulume ngo-finance bese ngiyasuka la. Ngoba kungenzeka ukuthi ukhona la awuyazi lento. You are blessed financially, you are blessed mentally, you are blessed physically, you are blessed emotionally, you are blessed spiritually. Humble story. Just one check. Ngendlela uJesu asebenze ngayo esela emhlabeni. Usebenza waqeda. Ufeziwe, it is finished. Wayeqinisile. Waswanga uhlala ezulwini. It is finished. Awuthi wena mawusenkingeni athi baba nana usibona besenkingeni baba akubekho into eyenzayo iyahlale. Yini umuntu ujobela emhlabeni wenze konke uphila impilo eqhubayo. Sentwena phelele. It is a finished work of the cross. Uwona wonke lama areas of life esengabalile you are blessed. Well. Uthola abazalwane kuthiwa une-stress azahamba emi-counseling. Libethe iBhayibheli Holy Spirit is our counselor. Is our advocate. Is our helper. Is our comforter. Yini inkinga? Akahleli kahle kuthina. Ukuthi yenze zonke
But I'm not there. Just take the data. This one expects them. We go home. City. We are blessed even financially. If we read 2 Corinthians chapter 9, verse 6. 2 Corinthians, we are blessed even financially. We are blessed. So when I didn't kiss you. I'm we are sevenza endaweni ethize for you uhlala emhlaba. Baba principle kakhulu. Ayikho ngeke ukwazi ukufika kuyo. I'm talking from experience. Malume, when he called me, I asked him and keep him 17. That is what now. Ngoba amadoda ayavuka kusena emsebenzini. Uthi wena nje ngizophila nawe nje kanjani? Wasebathi mina. Ungavuma ukushada nentando yami. Wathi amatho onyawo lwakho. Ayonyathela la ungalazi uqala. Wathi ayikho into engengwenzeleyo. Wathi mawubambe lokhu mfana wami. Issue nokuba phila kanjalo tithing and I'm blessed and ngiyambona usazoqhubeka ngusisi uncane lokho phela sevile nomadlala awusiyakude thina sami sikude nawo usazobona umhlobo abantu laba ke bama-budget laba unokuhleli nayo athi manje baba manje budget ithi hey wena yazi wena mina ngihamba ngenye indlela la ufica ngikhona bengihamba ngokholo because you don't walk by sight but you walk by faith. It is without faith it is impossible to please God. Ngawufuna ukuthenga uNkulunkulu i-currency yokuthenga faith. Yikho ethi nawe ungenamali ozothenga ngoba kadingi imali ofuna ukuthenga nje udinga ukukholwa. Umfundisi ukhomenta awushadanga mina ngoba nginemali. Shadanga faith. Faith move God. If you want to move God, have faith in Him. He will do wonders for you. That man, what I'm going to do on the man, or tell you, quality the silver. Once I easy, it doesn't impossible, it's impossible. That's a God that you are serving. Even the car that I drive, I tell her, he says, La Palos is no good. Christian Marley, what is some tenders when God has some tenders on Java at the end of the month? So you can be fasting something. That was around 10 months of 7, 9 months. But tenders are never so. Faith, move God. No, I am not tasting water. One child who type over money. Uzothola ipolo wena lidala. Ade imali ekholayo athi okay. Just sihamba sibheka khona egaladi soyithenga ngamtshela. Athi uyazi ukuthi lo uNkulunkulu wami awanginiki engcono kunaleshi. Angeke ngicalculate kahle. Uhamba ngokubo. Safika garage. Uphendula amatafula. Wazalwa. Winkingi basayitweni ungayazi. Phila kabi kuhlupheka balisa noJesu.
Inkinga awabambile ama-principle. Fundele masinyane kwethu. You must each decide in your heart. You must each decide. Akufanele udecide real omla phambili. But when you must decide. Where do you decide, my sister? You must each decide in your heart how much you will give. And don't give reluctantly or in response to pressure. Yes. For God loves a person who gives cheerfully. Uyamthanda umuntu uNkulunkulu anikele njani? Thokoza. Ngazi ke bazalwane, ngazi bomama, ngazi. Abasebenzayo malingana. Abanjani? I don't know whether sikhona enezwini masisho njalo. But now uNkulunkulu ekhuluma. Uthi umuntu akazikhethele yena enhlizweni ukuthi namhlanje uNkulunkulu ufuna ukumnika malini. Angizwa lapha zalwa. Yabona nje ukubona ngathi ukhona izinto esesifuna ukuyivala. Isimo esibhekene nazo. Abantu bethu sebeyasazi ukuthi laba babiza njani umnikelo. Isebenza okay. So chatha 10 rand suhlukanisa. Ngothora. They are trying to accommodate you. No abenza le phela bazalwane. Yes. Mababe ku 100 rand uzohlukanisa wenza 10 rand. Abese oshekela itafula bese bashane 10 rand. Akazubani. Ifuna ukuthi icabangele wena. Uma kade shi 200 rand wawenza waba 10 rand. Uma simbize ka 5 la oshiya malini. Lenye. Mayishintshe 10 rand. Wawenza amashumi 1 rand. Soshiya malini la bese ka 5. 1.5 rand. Uthola ukuthi sizile la phambili sidansa sikhasa phansi. Sisho lezinto. Bayekeni. Bonela pa. 2 rand. Masibani mali la. Accommodate wena nobayekeni. Kodwa naku Paul esitshela impilo yeRosana. Uthi umuntu angadecide esesekhaya ukuthi hayi umfundisi hayi committee uNkulunkulu uzonikela malini. Bese lithini uyamthanda umuntu onikele thokoza. Ena accommodate wena ukuthi uzombiza njalo. Uza une understanding yokuthi wenzani. Yes my sister. And God will generously provide all that you need. Some. So that He will provide some of the things that you need. No, He will provide everything that you need because He knows you're going to now. We are supposed to put it goes out. But if you give so much, God will give you so much. No, blessings of God are not for sale. God will bless you no matter what. He will bless you. But it is quite obvious what you are conceding the Lord's life. Now, what you say, Muslim, what you are going to do, yes, and this is Father's bend. Amalene, Passatus, Faris. Benigel, God never moved Jesus.
Amen. Lethenza ukuthi ukhonsele Jesu ngendlela onikela ngayo. Njoba inile nje ebhekile emphongolweni benze njani ukhonsele nomnikelo. It's not ukuthi ene njoba ekhonsele nomnikelo ufuna imali yakho. Awunayo imali wena ungayidingi uNkulunkulu. Uthezwe lakhe igolide nesiliva lakhe. Yonke into oyebala